Hey wena Satan. Get out of here. Angithembi lento. I don't trust this thing. What if you love? Hey guys. Jola Oboni. Mfana katsegwe. Kipa ntwana yami ifoni yami icimile guys. That's why I can't do many things. That's why I decided to go live. Asikhiphi Teddy. Bathini? Wena ntwana yami wena. Uzikhipha ntwana yami. Anta. Zikhiphi namhla yazi ngikhathele. Yo. Ukhathazwe yini? Yazi dream come true ngisemaphuphe njalo. Wena ntwana yami uyasipita le. Abuna ngiyasipita nje. Hakhuleka ntwana yami kwamele ngikupheke yabo. Straight. Kwamele nje ngifake ku-entertainment 2 weeks nyana ngithi ukubona ukuthi njani. Yeah, wasibani. Khuleka ntwana yami. Angrand bathini bagranda bokunyeke nabo January. Wonke umuntu mnandi just mayebalele wonke umuntu ukhathele. You are on another level. Who? Me guys, yo. Angikakaboni next guys. I am still in my plan A. Angikasebenzisi plan B. I-plan B ngiyisebenzisa after 5 years cabangani. Yo, wow. After 5 years or 10 years. Smiley ku PS5 yabe ingale endlini. I don't do these things. Ma PS5 wethu man. Mala spawn ngiyawatshele lapho. Mina ngifana anginasikhathi izinto ezifana fona. Are you coming to Middleburg? Yes, I'm coming to Middleburg, guys. Ngiyabona ukhathele vele. Mfana fona yami overheat mfana la ikhona. Fini fridge. Mfana le mfana efridge angeke yenze next. Uphu Chris Wiz. Angikuthanda kabi leya. True. Bakujola ubone. Ukuphi code Beka yazona nokhulu manje hlangene nenza iphi chocolate. Yo. uzokwata bakazomsindela lento. Ufuna ukunyeka ebusuku. Ushayane kangaka. You must come to Durban. Durban guys sizange 26 December. Awusavela K1 ngizovela guys. Akange 8 November. Ushayane kangaka Thixo. The screen. Ushayelana. Angazi. Nine K1. Qwaqwa around 2 eqwaqwa guys sizange 5 December. I can't do this anymore. Cancel me. Melo vele force lo futhi force lo sovela guys month end. In November.
Yo, busy ke yazi yo all over yazi ngisaba ukubona ngoba manje yazi kwenzakalani international yanginukela. Ntwana yami ngithi wena nje mangifaka ku-first video kumelanga ukuthi ubacolele. Don't disappoint. Nye mina bheka anginalo icolo. Hayi I have no mercy ngenza kuphela. Ntwana yaka. Boy, khambani. Ngibonile mfana uPizwe ngifaka kuma-live eshintana yazi Ukunjani? i-relationship ngiphethe ngamawashini maningi. Sonke mfana ukhuyiwane mfana. Yo mfana. Omlungu ungikwatele because of mina ngijoyine enye i-live so. Ngibonile yabo Paul. Ya ungikwatele lapho. Mfana ukhuyiwane mfana. Alright, Weezy, how are you, my brother? You're my brother. I'm good, my brother. How are you, my brother? Come on, Makenge. Mfana, ngafuna nini la Haraj? Eish, ntana yami sigcina nekudala ne. Phela manje sonke sihlezi sisecourt. Abafazi ngisho. Hayi court intanga izela ngamandla. Mfana. Smile kuseso yaphi? Yeah? Kuseso yaphi? Yeah, was a call. Uyaphi kusasa ntana yami? Kushimza something. Oh, le ngathi bafaka itembe something. Yeah. Oh, tatho ufezela mangimbuza ukuthi ubhizi kusasa na kumele sishute angibuza ukuthi isikhathi bani. Yeah, mfana sivaye early nakhona kade mfana. Ngayenzakala singabi khona the whole day. Ngikhona yes, fuck. Phela bengimdinga untwana yo. Yo mfana. Utla Saturday. Kasani ke Saturday? Utla ke Saturday Sunday. Aya Saturday boy. Sunday. Mfana safiri ke. Intang le Haraj Weezy. Mfana nathi kar ke tlo join next week ke afetsa ngwana. Tomari Tembisi. Mfana nakatsoma yo mina ke tswa fa lobala mfana kusothoni. Batho go busmile mfana. Yeah, ni. Skola sipatala. Astash. Mina bangikwatele smile emtholeni wami mara ngazi ukuthi bangikwatele for yini. Sishela kazi boy. Mfana. Hayi banyoni. Uchiko udla izinto ezimnandi uma angena kwi-live. Ngaleso sikhathi mngane wami udla ama-peanut. Ba-answerile. Bangibonelaphi. Lapho uyalola mngane wami uyalola. Mfana wabona nokushapa chiscop no. Ke tlo boya go style. Ngiyaqeda ujwayele. Wena never wena. Dlala kani never. Ngiyotshayela boy. Na detective yaka enkwatetse. Smile yakho detective ithini? Kumele korobala ko-court. Mina zangikhalela mfana. Eish. Ayikho iwani nganomi. Ngiyarisari kama washini chumeka. Mfana. Etsiko hari mfana ukren puti. Hari ntwana yami yo hari ne. Hare boy. Khulekani ngokuthi manje nami nabheka ngiyo-grand kudlula i-grand phangazi neminyaka engakhi mara yo ayibuyi la kimi. Hari kungakhurunti ntwana yami. Khuleka no esineni-grand vele. Ngikran wena. Nanje. Yo ngidelicious mangihamba bathi ngicela ukutaste hayi jo. Ngwele vile. Kuzikhelu. Yeah boy. Yeah boy. Kama.
Put. Yebo, What is what that? man? Uzobo. I tag you, Leo. Yeah, boy. You fucked up. Umbo. I wonder mang Yeah. life guy na machita bazongikwatela na. Oh, Eish, Ubani ntanga, manje? angeke wazi ne. Bakawukwatela na still. Eish, angeke hayi wazi. mfana umuntu phelile street akusisigaqagaqa nokuba isigaqagaqa. Bheka ayi Matla kusitsin ka wona. smile ifoni babies esibakini ngosmile. Phumelela ntwana kren. Kisha po jwang? Ke Yo kren bro. bana. Yo, batho ba monateng le na le kae? Ana komitren. Ngicingani So wena this bathi not only trying to do. ho etsahalang mo vele vele? No. I'm still Mona Ngina nje diploma stage date nga. o fetsa o tlhokofala motsepe o mongwe khansela yako K1. Uma ka Tšhelete la e smile. fedile. yo. Yeah boy. Yeah Hey boy. boy. Itawile boy. Guys nangu kunyeka nginaye. Thumelani imani kan ukhona la. Maybe I need your help, serious. I'm from Venda. Oh, Please. ngizoshiya kanjani efenda guys. Oh, Hayi, yo. It's like really it's busy. better you cancel me. Sabona siphumelele manje wafika la wabulisa uchiko thina sibonakala. Kuthe los. Ngibulise yonke umuntu sesanibonani nathula mos. Asinawo amathuluzi. Anani? Amathuluzi. Kayla. Amathuluzi wani manje? Okay, never I mind. don't get what you're saying, Maharaj. Zayithola kudala. Nani? Anyways, how Yeah. does it feel Kana ukuthola mthimpume mina ngevoida ama-fight. Uyabona sekuqala ukugcwala kuphela. Machiko, ngifuna Bazothi ukubuza bengithatheni amantombazane. Nami intwana yami mfana isinami ngihambe. Serious guys, we Miriam Izolo izothi bengithatheni amantombazane. Anazi mina. esho ukuthi-ke thina siphume-ke nihlale zamajita-ke Hello. Kube Kayla. men's conference. ibe mems Kunjani? Ngcono kube FRFP. Hello, Kayla. Sorry. Mantombazane hambani niyolala thina Oh, simkhulu. Smiley. Smiley, amboni Okay, wenzani Kayla? Guys, I'm removing all the girls. Hi Kayla. Ngicela guys esha ngifuna intombazane umfazi wami ukwatile. Machita Rikostan. Abe nguthi ngihamba smile. At least Maharaj Kayla, we'll add you next time, Miss Girls. Now Echomeka na Erikoseka. Detective mfanako. Emjolweni man. Machita Rikostan. Listen ngamatalente wenu. You must show your talent. Ne? Yeah, wazani nawo la. Nganifaka man. Khalukwera abantu. Singabakwarisa bonke ntwana. Hayi bonke. Yabona mara bathi Smile, I beg you. guys, how will I come at Venda? I don't even have. I don't have 50 rand in my pocket.
Guys, sicabangeleni sometimes. That's we are people. Yeah, singabantu. Hey Bongs. Angina ne-50 rand just because of ngiyatrenda ayisho ukuthi nginemali. Hey Bongs. Show bafethu. Na bathi Mashego bayize ibhirima hong akayitholi 23 million yakhe. Mina ngiubani uNosmile. Angina ne-song of the year. Angina ne-award ekhaya. Emachid. Guys, nikhulumeni maningena la ne. Nibazele screenshot la khulufuna. Or nizele screenshot. Yeba. Bazele Ziyafika lapho. Shimeka bathi. Man. Emachita kama magenge. Asibuza nina bafethu. Asemnandi tapangza. Kuna wrong that nathi semnandi bafethu. So chisiphatheleni Bongs, i-bedtime story usicocele. Bakhethe kanjani? Awubuyile camera skebeko. Guys, atsena mo bula camera ne. Yeah. Labona rena re butse camera. La camera. Re le banna. Ana ngwanyana o tlo chargeang. Youngstana. Ke na Maharaj. Bana ba Monthi tutile youngstana. Youngstana mara wa wetsa so man. Youngstana. Bongs, sikhamba Bafethu. ukrek. Ngibone kahle ngicima ama lights. Akuna stress futhi. Ngiyabona. Uthi khamba. Bafethu mina ngigrande. Indaba, amandaba, kidindaba or ke mandaba Maharaj. Amandaba. Amandaba athini lapha Yini amandaba manje bafethu? Amandaba athini? Amandaba ditaba. Machita nivule namakhamera ke madoda. El Siral Fulus. Yeah, bafollow. Bahlise nabanazindaba. Wena unale mandaba, retshela mandaba wa hawo. Sifuna ukuzwa zenu izindaba kuqala ngoba senikhuluma lokugwerana. Wena utokhalela ukugwerana yena la. Your experience, asitshela i-experience yakho bakhethile. Anything. Yeah. Or wazama ukulifaka la ngangeni kahle yaba. Bakudlela izinto eso. Immense conference. Soyithini? Zonke. Hayi zokudlelana thina sis experience lezo. Abakaze bakudlela. Hayi. Tete bazokudlela khona uzozihenga futhi. Awunamanga lo bamdlela njalo. Mina bangidleli ngiyaphuma ba. Mina ngiyaphuma straight. Ubani ukubona echo? Uyiphi? That's Youngstana. Youngstana. Youngstana uyalisikile, uyadlikile la khona. So futhi uthi sitshelani experience yakho khambeni, anything you like to share? Venta anything. Ya ukuthi like kanjani kwa yaba. Abantu akusuke ubongi wakantata umlodo nje uwena. Bongi uwe. Uwena. Bongi. Uwena junya kuze like ngiyafana pa. Bongi. Bongi. Youngstana. Wakey. Youngstunya. Youngstunya. Yo Youngstunya. Po. Kanti nina wayengixosha amantombazana abafuna ucommunicate. Ngeke understand ukuthi wayesibacosha sinabantu thina asithengisi. Abantu bashadile, amakhonto banashadile. So into esegazini na obvious yangisola ngifuna ukwata, ngifuna ugrasa like namhla ngikhathele nje. Yeah, wena kusamele ba download. Angizwa. Yo. Bongi. Ba ungitshele budamu ulala ne extension vele. Mina Ngibona
Umsebenze Eskom. Ufuna uku-charge Bafo. inhliziyo, ufuna uku-charge Yabona inhliziyo. nana Bakhethile ukuthi i-charge inhliziyo. Yekela Bafuna ukutonta uku-charge igazi. inhliziyo. ye. Yo. Bakhethile ukuthi i-charge inhliziyo yekela ukutonta igazi. Ah. Ejo la khona like kuneplaga ngisho plaga kuye ifoni. Guys, I can't do it anymore. I'm going to talk to my wife. Kuthiwa mngani wami akuna-stress boy. Mara Daddy, good night, Daddy. Tell me, I'm sorry. sure Machita. mngani wami yazi.